Amandla, the high power, Archangel Raziel. Amandla makhulu. Mlaleli, esimene sakho sokuthola umsebenzi sebhizinisi sezezimali. Angithi usunawo umdonso wemali, uthathe ugeze ngawo. And command Archangel Raziel power. Konke lokhu ukwenza ngo-11 ebusuku ubone amandla kamoya e-Archangel Raziel esebenzelana nomdonso wemali. Sithinde ku 063 689 8922. Shintsha impilo yakho namhlanje ngomdonso wemali namandla ka-Archangel Raziel. Siyabingelela Babu Dokotela babo sesibojabula ufana muhle njengehlelo nona umzukulu amancengisa angesol futhi angixolisa ngimuhle njengekhehla lomlungu njengoba lokutshela njalo nje lento izoligcina ihluphile nawo angibonga kakhulu isupport abantu abasinika yona dark blue kumele ukuthi siyibonge ngoba into engabongwa uNkulunkulu uyakuphuca imise kuphucile ungasayibonga ukuthi ube nabantu abangaka bakusupporta. Today we have touched ama YouTube shows ethu, they have reached 1 million it because of abantu abafana nani besinika support engapheliyo, support engagcini iloku ihambe njalo. People from Eastern Cape, wow, you are supporting Babu Dokotela. Guess what? I even polluted what is called Gaborone, Botswana. I've got people there who are following Babu Dokotela. Even that, they don't understand what you're saying, but they said, hey, Babu Dokotela, we adore what you are doing in South Africa, but we've got a problem with language barrier. I'm seeing people from Namibia, and then they come to Babu Dokotela not knowing that I don't speak their language. I can't even speak Afrikaans. I didn't know that in the Namibia, they speak Afrikaans so fluent compared to me in South Africa. But supporting isinika yona, it is tremendous. Siyabonga kakhulu. Namhlanje ngenhlonipho nesizotho ngithi anginenzele nansi ivideo engicela mhlawumbe ukuthi izobasiza abantu ngokuthi kwi channel yethu is supposed to be a learning channel and then a reasoning channel ukuthi bese kunika umuthi we must have a reason why we prescribe lo muthi lo. What if besingakunika bekuzokwenzekani? Namhlanje siyashutha sesebhiliding to Nedbank House building umgaqo corner of Queen Street and Albert Street. Kunomelaphi wendabuko engifuna ukuthi ngikade ngimfonela ngizwe ukuthi ikhona yini into angayitshela abalaleli ngesikhathi sanamhlanje. Ake siyamthola yini uma sengamtholi futhi lokho kosebenzela thina. Yacela imali yakhe asemzama ukugcina ngidla imali yamahala ingangidlela global food ukudla kwawulwethu lento ngenibona ku TV namhlanje ngibona idliwa inyanga zaseThekwini. Babu Dokotela bezama ukufonela ubaba uNdimande eMpumalanga. Number yakhe ithi 072 887 4114. This is our channel. Siyabonga. Babu Dokotela babo isizwe bajabula mfana umhlanje ekhehlela umlungu esedlule khona. Namhlanje sikhuluma ngetopic ebaluleke kakhulu esibiza ukuthi benefit of UMQAQI. Wow. Benefit of UMQAQI. Babu Dokotela uyinyanga and I'm a herbal researcher as well. I'm a fighter in terms of knowledge. I need knowledge. Ngoba njengoba thina singizinyanga, we are highly undermined as the most Idiamen council. Angiphinde ngisho lo. Sibukekeleka phansi njengeqoqwana lezidomu. Neziphuphu izinyanga ke lezo. I am uBabu Dokotela exalting above the waves of ignorance, wanting to know umuthi engunika umuntu ngokwama chemical constituencies wenzani, ngokwama biological properties wenzani, other usages akhona imaphi. Uma ngidlula lapho ngibuyela back angithi uyabona phela na. Uma ngidlula ngibuyela back kuma spiritual benefit ukuthi ngokwe spiritually wenzani, and what is the usage and the side effect and the adverse effect. Legamithi adverse effect ngisacela ukunitshela nje ngamabomu ekukusizile ukuthi uyibukele challenge ngoba angeke uphindulizwe kwenye indawo setshenziswa inyanga. Inyanga zaza ama side effect. Namhlanje wena usohlampe ukudlula sona usuyawazi kunento ekuthiwa ama adverse effect.
Kuphinde kuchaze ukuthi adverse effect yini. Namhlanje ngikhuluma ngomuthi esithi kunabantu esikhuluma kakhulu sabanika into esibiza ukuthi red money oil. Red money oil. Ku-2,000 sabanika nento esibiza i-El Shaddai Holy Ash konke lokhu 2,000 rand. Sathe sabani i-El Shaddai Holy Ash i-1,200. I-red money oil ibiza 2,000 rand yona kuphela. Then sathe sabanika umqaqi. Umqaqi was not supposed to be a part of that combo. Ayawungizwa ukuthi ngithini. Ngithi mina kuwena umqaqi was not supposed to be part of that campaign. Uyangizwa ukuthi ngithini. Umqaqi because it is so sovereign, independent, and is so unique and very expensive to concoct to make it. Lana ekwakheni kwethu umqaqi, we came to a fore that abantu bakithi abahlupheki vese bayahluphekiswa. Abantu bakithi bayisebenzisa imithi igcina ingakwazi ukubenzela lezi zinto hayi ukuthi ingasebenzi ingakwazi ukubenzela lezi zinto because there is something that is hindering imithi from ukuthi serve ipurpose yayo. Kwenzekani na? Kunomuntu wesilisa manje, ngabona nje ngishutha namhlanje olwesibili, but kunomuntu wesilisa manje osemayini ovuke late kadelele nentombi. Le ntombi ifika njalo ngolwesibili nangolwesine le ntombi. Noma ngabulele nomkakhe iyafika le ntombi. Ishisa into eyisimanga. Imisi ifikile uyaselwa. Kunabantu besifazane abadlongulwa 4 times a month bedlongulwa ilama spirit lawa. Kunomuntu wesifazane othi before athi meqeda ukulala naye kufike le ndoda ilale naye uyavuka umuntu wesifazane uxhafuka into eyisimanga. Lezi zinto lezo thina sizikhuluma njengenyanga ngoba sisuke sithi silinde ukuthi wena uzikhulume bese sekucharge enye imali futhi yabo. Lento lena ngizolonga ishilo lento le. Lo muntu lona once waba nama spirituals afana nalawo imitho isebenzisayo it get hindered already. Kunomuntu othi Babu Dokotela ngiyakuzwa ukuthi uthini but mina angazi ngibe nenkinga enjalo. But inkinga enjalo mina ngithinti and then how you going to escape from that? Kunemizi enabantu enamagikhozi nga3 nga4 amagikhozi ka3 nga4 aphambana kwisilingi aphoshela phezulu kosofa aphoshela phezulu kwamakhethini. Geckos are carrying a negative spirit. Geckos are carrying a negative spirit. Kunemizi namhlanje amakhethini akhona most of the time kuba ikhethini lase kitchen kuqala kudabuke lona. Ayikho into engadabula ikhethini. Uzobona mase kuzoba nobulwembu. Lobulwembu lobu akubona ubulwembu obujwayele ubulwembu ngathi bahamba nga3. Lobulwembu. Kunemizi icrack engadluli ku 30 cm. Icrack ifuna kuba y imisiyama. Nivale icrack futhi nivale icrack futhi. Kunemizi efelwa amawindi kungazi ukuthi eshaweni uyabona selicrackile iwindi. Those are the spirits ezisuke zikhona ekhaya. Lo spirit lezo uma sezisebenza kahle sidla imali ekhaya and izidla ukudla kuphela kungesikhathi kanti lama spirit lawo ngifuna ukuthi wa understand ukuthi thina ebunyangeni siyawazi but silindela wena ukuthi uzobhaila out ngawo uzokhuluma mase sithi thina lokuse imali engaka. Ngalo ndlela ngithatha isinqumo ngathi mina uyazi uma if order i-red money all once nganginika umqaqi even ungagquma ngawo ungakuthiwa kusenzisa lo ngoba inkinga yakhe isungekhona la kusuka kulento ekuhluphayo awuzi ukuthi ngithini kusuke kuyilento esuke ekuhlupha lento azenathi angidle inyama yenkukhu ke nje manje. Ngithe ngifuthi chicken kaWoolworths ngiyimokoza akapheli inyanga kodwa yabona abantu bakithi amagceke nasetshenziswa kakhulu. Amagceke yabona khona umuntu ohlala eflatini. Lento ngizoyisho. Iflat lakhe line corridor. Omakhalana abawu2 ngalena abasebenza ebusuku. Omunye ngalaka yakhe uhleze ekhipha. Kodwa yena ngabo 3 uzoza umuntu odlula la kwecorridor. Kunomuntu ohleze edlula la intathakusa. Akazi noma uqhama ngale noma uyanga kodwa lo muntu udlula la intathakusa. Lo muntu usuke eqhamuka kuphi? I-security alivumelile ukushiya ezantsi.
lehlenye akho clean ebusuku kodwa ngilo once waba umuntu onjalo kunabantu namhlanje abanamakati abakhalelayo kukhonkothiza nje engafuyanga zinje lezi zinto lezi ziyawudinga umqaqi ngenzela ukuthi ungathi Babu Dokotela usinike umqaqi because ubufuna ukwandisa imali angiyidingi imali yomuntu ohluphekayo umuntu ohluphekayo ufuna ukukhokhela umuntu engimnika wona nokuthi angiphi imali no angiyidingi lokho into engiyishoyo kuwena ithi into njoba sengikunikile umqaqi ngakunika i-red money oil isimo sakho wena osaziyo awungithathele lo mqaqi lo ungiqumele ngawo kodwa ke ngoba ngikunika wamningi vese uphungule akungiqumele ngawo kuqala uqhuma umuqeda uqhuma lalela kahle into ecabanga uma uqeda ukuqhuma uchithe noma ikuphi lofuna ukuchitha khona thatha amanzi abilile thatha ispirit thatha idetool uyifake ebhakedeni elalamanzi abilile uma usuthatha lo mqaqo sele uthele wonke phakathi uma usuchela la ekhaya uchele ubone ukuthi lento bengikhuluma ngayo isazoqhubeka yini uma uyinyanga noma uyisangoma ungacheli ngomqaqi into ozoyenza wena ile thatha amakhasi kaanyanisi thatha upelepele baba kakhulu thatha ke umqaqi uma usuthatha noma yiphi into lezonawo lecekeni lapha esigodlweni sakho ucapha into encane uyifaka uma usuyifaka amalahla uyishisa lento uyishisa lapha esigodlweni uma usuyaphuma ungitshele wena ukuthi uvuka ekseni kuyini ewile yabona ngayisebenza lento omunye umakhosi wathi Babu Dokotela ngivuke kuvrandi kunegundane elifile kodwa lekhasi na amagundane kunegundane elifile kuvrandi kodwa bona bana amagundane libelivelephi igundane elifile belivelephi igundane elifile engisho ukuthi lezi zinto lezi zizothi mase zenzeka uzozwa sekunuka phansi kombhede kanti kunento esifile lapha phansi kombhede iyona into ekade ihluphile ekhaya umuthi uyisangoma wenyanga umthandazi ungacheli ngawo wena bese ushise ngoba indlela ohlaselwa ngayo inkulu kunaloya umuntu omunye ingakho ke sikunika le product esikunika yona ispecial sayo siyaphela ke kulenyanga ispecial sayo siyaphela ke kulenyanga sizobe sesenza usukuthenga nje ngendlela ejwayelekile engeze ukuthi nazi ukuthi nina into asinike umqaqi bakithi ngiyacela ukuthi niwusebenzise umqaqi awuphalazi Babu Dokotela nayo imithi ephalazayo Babu Dokotela bobesizibojabula umfana omhleje ekhehle umzulu amancinci nansi ke inamba ozongithola kuyona iyona lo ibona ivela lapho siyabonga Amandla the high power Archangel Raziel amandla amakhulu mlaleli esimene sakho sokuthola umsebenzi sebhizinisi sezezimali angithi usunawo umdonso wemali uthathe ugeze ngawo and command Archangel Raziel power konke lokho ukwenza ngo11 ebusuku ubone amandla kamoya eArchangel Raziel esebenzelana nomdonso wemali sithinde ku 0636898922 shintsha impilo yakho namhlanje ngomdonso wemali namandla kaArchangel Raziel